Africa my continent, Africa my home. Africa kwe South Africa siKwaZulu seThekwini seNtuzuma. Umuze sibona wacela uzekhumbula lensizwe. Lensizwe vele lo mshophi. Umshophi ingane yakhe ifune DUT. Yahilisana nenye ingane kwagcina ukuthi le ingane yakhe iwe lapha ku 4th floor yosacazeka phansi. So namhlanje uLwesine kufanele ingane ibekwe ngesonto. Khuluma nabantu base-Afrika, khuluma nabantu base-South Africa, bakulekelela, uthole support, bese ubanike inamba yakho futhi abangenayo i-account number ubanikeze. Sanibona ngabantu base-South Africa bonke, ngiphakamisa ukubonga kakhulu ngesupport engiyitholayo, iy'nduduzo engizitholayo ebantwini. Ngiyababona abantu balekelela kakhulu, abantu bayazwelana nomndeni wami. Ngibona nje abantu bekhombisa isupport enkulu, bathintekile. Ngiyababona kunyakaza yonke indawo, abantu boGoli bayasupporta kakhulu, bayaduduza. iSouth Africa yonke nje, KZN yonke, South Africa nje yonke, ngibona nje ithintekile kakhulu ngalesi sehlakalo esingehlele. Abafisa ukungithola ecingweni ngatholakala ku-078 024 7422. Kwabafisa ukuqhubeka baphonse umnikelo, i-account number ikhona u-6309302507 Ungayijaha uyishonke kahle, ungayijaha. Kwabafisa ukuqhubeka balekelele kwi-account number bekade bengenayo, ngiyathola ikhona u-6309302507 Amanishens Mr. MV Cele. Iliphi bank? Ibhanki engilisebenzisayo FNB. Siyabonga kakhulu kwi-South Africa yonke. Ngiyababona abantu bazulana kakhulu nami, nje ngiphakamisa ukubonga usizini olubengibhekene nalo oluningi. Ngibona umthwalo wehlile nje kakhulu. Ngicela nje abantu baqhubeke nje nakho konke engibona bengisapotha ngakho kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Africa my continent. Khona omunye kuthe ukhona omunye ubaba uthe ngingamusho uthe nje ngingamusho igama lakhe. Ngiyasibonga kodwa ngelinanga ngamtshela uyangihlupha bakafuna ukushiya. Uthe naye usembonini uthe nikeze ubambela uyifake kule futhi ubekade edla lokho. Ngoba ngibona la sharing is caring kanti naye uzolekelela. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje welokhuza fema yami inkampani. Noma ungafuni ukuthi sikusho, naqala wanqaba ukuthi sikusho. Kodwa ke umsebenzi yakho mfowethu uNkulunkulu uyayibona. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ngwenya msupporteni, asemsupport ingane sibeka kuphi ibekwa nini? Umntwana uzobekwa ngesonto, uzobekelwa emangcwabeni asemolweni. Inkonzo izobe ise-hall e-training eNtuzuma kwa-Ash. Qala ngo-9 konzo umntwana. Siyabonga kakhulu. Thank you Africa my continent. I thank you.